Wabeka zihlathi ubhubhela muntu thuthu thuthu. Oyinkosazana mbuthiwe umabani. Umagambo umangwekazi mamsuthu ubhele lamdinga isikhathi esimantengentengane. Awu suka ayiyazi isho le ntombi awu suka manje. Awona nkosazana ngicathi ungajabula la mkhwekazi uma engafika nje ebona ukuthi mina nami sesihlangene sisakha le nto enhle le nto ethe enhle sikhipha abazukulu abahle. Uyababona nje sebegijima lapha ekhaya kithi. Uyayibona nje uyasakha lesi sithombe kodwa nkosazana. Hawu kodwa futhi sojaha indaba yabazukulu sisabancane nje thina. Ubona nje uma lapha ekhaya uswele umsizi ke manje sakwazi sinzala. Ubona ngize ngathwala nje isidunu kuhle kwenyosi ngiza la ohambeni ngisuka le kwaNimandlovu. Bengizobheka yona le mbali ngafike ngayifica. Ngiyayibona ukuthi le mbali le awu sibakhipha utho olumnandi. Okay bhuti ngiyakuzwa. Inkinga phela sisebancane nje kulezi zinto kusafanele sikhulume nabazali sibuye sikhulume neqhikiza ley'ntombi. Ngingazifikela mathupha nkosazana. Hhayi kulungile bhuti. Sesiyobuye sikhulume mhla size emfuleni futhi okwamanje lo daba samele siyolubikela iqhikiza. Usungavele ujaje ngokubonayo nkosazana ngoba hhayi mina sengibone konke. Yabona nje mina ngibona wena. Ngibona nje imbali enhle ekhuliswe kahle ekhule esivandeni esihle uyaqhakaza. Hayi futhi ngiyakuzwa kodwa-ke kwamanje ake sithatheni amabhakede sihambeni lo daba kumele siyolubika kwiqhikiza lethu. Yebo. Hayi ngiyangikuzwa nkosazana uma usho njalo khomba ukuthi umthetho langakini usabanjwe ngokuyiwo. Kofanele ukuthi ngilila ngithi phela bathi izinto ezinto ziyalinda nkosazana. Yebo izinto ziyalinda. Ziyalinda nkosazana. Kahle mfethu. Hayi ku-right. Ubani uhamba nalezi ngane laphana? Mubi. Ngambona loyo ngathi hamba nale yakho. Lo gqoke isikibha sengwe. Eh. Awu ngiyambona loya mbhemu. Ngeke. Awu awunikele khona, awunikele khona. Ngeke uzuyithatha intombi yakho. Hayi bo, futhi ngazi ukuthi akuyena wale ndawo. Yazi ngiyaqala ukumbona lo mfana lo. Wena uhamba nentombi yakho, yambo? Vila ngeke, angeke, sidlala abafana. Ya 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 ya. Awu. Ubamba nje lo mfana lana. Ayi asingeje isilima siqhamuka ngala ngala. Asisazi kodwa ukuthi sisalaphi nathi. Manje lo muntu wami usemqomile lo mjidi. Hey, hayi nami angimazi udadewethu ukuthi wenze njani. Okay, hayi uthi ngizozizwela kubona. Yabona yabona mase sekushaya leya ngoma le. Hey. Yawona. Sishaya ingoma emnandi. Ngeke ngithi uma ngiyishaya lapha. Wadlula nje angibonile. Manje Hamba kahle. ngibambisana nawe. Hamba kahle mfowethu. Hayi ku-right. Kuhamba kahle kwena. Hayi ku-right, ku-right, ku-right. Ngikhona. Yeah. Manje thini? Sithini kanjani ubani? Hayi bo kahle. Mana mina. Uyangiphelezela. Ngabe sengibonile ngane. Ongitshela mfowethu uqhamuka ivele wena. Hayi mina insizweni ngifowami Mkhize mina ngiqhamuka leka noma nje phesheya. Usuka le kanti manje uzoshela intombi zethu la. Azikho intombi le ngakini. Hawu uma kuyiphutha inewethu hayi phela liqhosha libhekile insizweni kodwa hayi phela nawe uyazi ukuthi ayicosha phansi. Eh. Yeah, iyayikhishwe esokweni. Oh, nanamagama okudelela vele insizwa. Hawu, kanti sengiyona. Sengiyona. Manje usho ukuthi ngokufika kwalo mjita ke wena manje nawusho ukuthi mina ufika usangithanda. Iy'ngane y'hlale phansi Zangilinda washela, washelisa. Azange Ushelisa ngishelise. wathini uthanda ubhuti wani? Uthi ubhuti Bhuti ndini loyo? uyangithanda. Wangibikela ukuthi khona amabheka laphaya kubi salikwazi sihleli sodwa. Mahleli sodwa wena, ungena kanjani la? Azange ngize ngimvume ngithi phela osisi bazokubikela ngoba sebebone lento eyenzeka. Kham kham emfuleni. kwenzakaleni emfuleni? Usisi lo uqhamuka ijongo laseGoli. Uqale ngokuthi kuqhamuka umfana wangale. Wathi wamisa sihamba naye. Bamshela wamshela waqhamuka ijongo sebeyambanga. Uyafika leyo waseGoli useyamxosha. Uxosha lo wokufika lo wangale. Qiniso. Iqiniso lelo mina nje angimthandi nje ukuthathana nalo wangala. Angimthandi nje ngoba ave ney'ngane, ave ney'ngane sisi. Uney'ngane? Hayi umithisile. Wazi kanjani? Yeyi angifisi. nanokuthi Ukwazi kanjani konke lokho? Ukuthi udadewethu angimthandeli ukuthi nje athande nabafana abangasile bandla. Akasile ibhuti aseGoli. Lo wangala ngala kaMandlovu. Uthanda ijongo wena. Yebo ngimthandela ijongo nje lo wakaMandlovu angimthandeli. Ima kwakaMandlovu into ayenze nangayithanda kuyena. Wa ukuthi nje umithisile futhi unengane eziningi. Angiboni ukuthi angathanda naye ngoba yena usayi-virgin. Kuyiqiniso lokho? Kuyamanga. Ntombi iqiniso yini? Kuyamanga konke. Yini iqiniso? Akukho Uhambe nengane lokhamanzi emfuleni. Ngeke sekuthiwa uqhatha usuqhatha abafana. Angizange Useqoma. ngibaqhathe, angizange Usumiseni ngithi iduku ufuna ukujola. Yabo nje igoli. Swami ngeke uzuze umthathe. Hayi bo, mina Wo ngithandela wena yena. ufuna ba? Ngithanda ugaywa kaMandlovu. Lalela-ke ngephasika ngifuna zitholane phezulu. Zaqhathwa ozohlulwa lutho ozowina ngimisa iduku uyaqoma kuyazi ukuthi uthandaphi. Mina noma angahlulwa owakaMandlovu ngihamba naye. Angeke phela kwenzeke lokho sisi wami ngisaphila ngoba phela wena loya njengoba enengane ezingaka angeke kwenzeke lokho sisi. Sisi umncane musu ukhuluma indaba zethu awunginiki Ngithi ithuba. ntombi kayise angeke Wawo kwenzeke lokho. insizwa insizwa ngamandla ayo ngephasika zitholana phezulu esihlahleni. Ozowina uzomisa naye iduku eqome kwazi ukuthi uthandaphi. Sawubona. Mntama. Yebo ngiyathemba ukuthi uyangazi igama. Ewu, noma ngakwazi igama kodwa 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 ngiyacabanga ukuthi ngokuhloba kwakho mhlawumbe wayengezintombi uyikhuleka izintombi zalakini. Yebo ubhuti uqinisile ngikhuluma nale ntombi zasowambeni. Beke kwaba nombiko la okade ufike nengane zasekhaya oqhamuqhamu bevele emfuleni engathi ubhuti ube nesifiso sokujola nodadewethu. Into yasemzini injani? Ubufisa ukujola naye noma nqoma. Hayi, kusayishaya nje lemhlophe ime futhi. Ukikize omama ngoba kahle kahle angifuni ukuthi siphethe lapho bengifuna ukuthi ayogadela emagcekeni akithi kongifisa ukuthi abazela kwamafa. Ogcwabe kahle begubhela mbomhlophe nasemva usindele lokhala amasisifuba. Ukuthi-ke ubhuti bekade kunembangi engathi unembangi. Khona elinye ijongo elangala ngakontombi Oh, engathi lowo nalo mkhuhlane. linokumthanda. Ke iyona imbangi yakho lena. Okay. Nayo inesifiso nokuthandana nodadewethu intombi kayise. Hayi ngiyakuzwa ngiyakuzwa ngiyakuzwa. Njengoba sezitholana phezulu-ke ehlahleni oyobe sewina oyobe semisa idukwe nodadewethu osale osala kanjalo. Angandivele insizwa insizwa ngamandla ayo. Hayi ngiyakuzwa ntombi. Kuyoba njalo bese nitholana phezulu. Hayi kodwa hayi. Hayi ngiyabekela. Bashayeni bayesaba siyobuka induku bashayeni bayesaba bangamagwala bashayeni bayasaba laba bangamagwala bashayeni.